ngalokho ukuthi mase ngiqala ngikhuluma abantu abaningi besilisa kwasekula beqala-ke beveza nabo ukuthi indoda sidlulile kwi-divorce, indoda omunye aveza ukuthi ingane yami angivunyelwe ukuthi ngiyibone. Enye into esiqhatha kakhulu engicabanga ukuthi sizoke sithi ukuyibheka namhlanje ukuthi mhlasimpe siyisizwe khona lento lena abayibiza nge-victimology, okusho ukuthi siyayisibuke kakhulu abantu abahlukumezekile. Engingasho ukuthi kuyinto e-wrong, kodwa singabe sisababuka laba bantu kuthiwa babahlukumezi, ngoba uma singafokhasa kulabantu abenza ukubi sike sithole ukuthi kusuke kwenzakaleni kubona. Ngicabanga ukuthi lokho kungasiza ukuthi size sithole sesibasiza laba abakhulayo ukuthi uma kuwukuthi abantu abaningi abahlukumezayo nazi indlela abadlule kuzo, sikwazi ukufundisa abanye abazayo. Izona zinto-ke lezi engicabanga ukuthi ngibhizi ngazo, kodwa abantu abaningi abasizakala ngokuthi bakwazi ukukhuluma ngalonto, ngoba uma ungakhulumile uyayibona ongazuthi inkinga obhekene nayo eyakho kuphela, kodwa uma usuqala usukhuluma uyakwazi ukubona ukuthi baningi abantu abadlula kulento odlula kuyo, ebese kuyaqinisa ukuthi ukwazi ukudlula. Ngiyabonga kanjani, izinto ekanjalo uthola ukuthi umfethu kuba wakwazi ukuthi ayolibeka udaba lakho kwezinye indawo. Nakho-ke futhi okubalulekile ukuthi abantu mabefika beney'nkinga ekanjena bathole ukulaleleka, ngoba kukaningi sizwe ukuthi abafowethu uma bethi bayoyibeka iy'nkinga zabo bafike bahlekwe la basuke bethi beyibeka khona. Kuthiwa hawu ushawa unkosikazi, mhlasimpe ngenza isibonelo, uthothi le nto umfowethu usuke eyibeka ngoba eyibona ukuthi iy'nkinga and uma engakwazanga ukuthi akhulume ngayo noma inakekele isuke isizoholela lapho. So nje yabona nje manje uma sesifunda leso story osichazayo siveza lo mfowethu esezinye izinto ezimbi, asimvezi kodwa ukuthi iziphi iy'nkinga bebhekene nazo, okuyiyona nkinga-ke leyo ye-victimology kade ngikhuluma ngayo, ukuthi siyayisinake kakhulu abantu abalimele singabanaki abalimazayo. Leyo nto yohlezi sifake enkingeni. Saqala sanaka abantu abalimazayo ukuthi indoda ubani, kungesikho ukuthi masinaka umuntu olimazayo sithi mhlasimpe akwenzile sikuthatha kancane, cha, kodwa sifuna ukufundisa abanye ukuthi indlela oyithathayo izokuholela emntweni enjengalona. So izona zinto-ke lezi ngicabanga ukuthi zibalulekile, okuyiyona nto esengenze ngabhala incwadi yami ezokuphuma nje ngoSeptember eveza kabanzi ukubaluleka kwabantu besilisa ukuthi babe nakho ukuthi baguqe ey'meni ey'nzima, bangabi insimbi.